Hayi ke ngithi mina votani mina ngisabheka mangithi ngiyabheka akekho ukhuluma into ehlukile ngoba bonke abakhuluma into efanayo lona mayasenikeza ithuba ukuthi uthule umqulo wethembiso zakhe nalona ubebheka ithembiso zakhe uthi hayibo zonke lezi thembiso zazafana nezami wenza isiqiniseko ukuthi ndamasenikeza ithuba urabhela konke lona obikhuluma waseqaleni kodwa kungixakayo ke akukho soyekhulula soyekhuluma ngoba konke lokwakhulumayo kuyefana lo seqaleni okusobala ukuthi bayifana ngithi ke mina nginemani votani mina ngisabheka mathi ngiyabheka akekho ukhuluma into ehlukile ngoba bonke abakhuluma into efanayo omunye ukhomba omunye esweni omunye uvikela iso lakhe kulakithi endaweni yasenhlwathi umgwaqo obheke edolobheni ehluhluwe olokhumile iminyaka kuze kube manje bayabuye bashintana ngamathente ey'nkulweni zomdlalo basithemba ukuthi umgwaqo uzoqhubeka lokho kwagcina kufaka khona amanzi uzoqhubeka inkundla yomdlalo izolungiswa hayibo okusobala ukuthi nina nesikhumbula mase nifuna ivoti lethu ngakho ke ngithi mina votani mina ngisabheka mathi ngiyabheka akekho ukhuluma into ehlukile ngoba bonke abakhuluma into efanayo kuningi kakhulu nje eNingizimu Afrika engakubala amathuba emisebenzi i-load shedding kanye nentengo yokudla embeqolo ekubeni singasebenzi nisenze njani nalo 350 siwenzeni kuningi kakhulu nje ngabala ukuze kushona ilanga kodwa ngithi mina votani mina ngisabheka mathi ngiyabheka akekho ukhuluma into ehlukile ngoba bonke bakhuluma into efanayo unyaka nonyaka kuhlezi kuneqembu elisha esisunguliwe kodwa amathuba emisebenzi lutho kusungule hayi futhi waseNingizimu Afrika lokhu kuxakile ngithi ke mina votani mina ngisabheka mangithi ngiyabheka akekho ukhuluma into ehlukile ngoba bonke bakhuluma into efanayo imbongi yasenhlathi.